Emakhosini bogogo nabomkhulu, usahleli nayo intokazi ugogo Patricia, right? So today sizokhuluma ngenjiti e-maroon and white ukuthi imeleni, bantwana bethonga. So injiti indwangu egcokwa abantu abanomndawo, right? We know that kunesizwe esibiza amandawe. There is a nation that exists, but today sizokhuluma ngale ndwangu, right? Ngoba le ndwangu uyigcoka mawunomndawo. It's either uzoboniswa yona noma mhlambe uzwe imizwa yakho ihambelana nayo, right? For instance, mina ngazwa imizwa yami ihambelana nayo, bese mangizoza ukuthi yomndawo, ngathi mina ngifuna ukuyoyilahla le ndwangu, ngayisusa emsamo because bengibeke emsamo. Kanti on that particular day ngisuse ngayo ngingakayilahli, ngiyibeke nje embhedweni, kanti ngizoprofithwa, ngatshelwa ukuthi wena unomndawo. Ngathi mina nginomndawo. So it made sense why I was drawn to this particular cloth. So asiboniswa ama cloth ngokufana, hence you must pay attention to imizwa yakho. So le bhayi ibhayi eliza kakhulu kakhulukazi namakhehla, abantu basemanzini. Imindawo ihlukene, bantwana bethonga. Khona umndawo owamanzi, kukhona imindawo eminingi and ayiphethelwa ngokufana, right? So and we know ukuthi umndawo umnikazi wemali in actual fact. So in the next video, guys, we're gonna talk about kungani thina siba nalomoya womndawo, ngoba thina siyazi ukuthi singamanguni mhlambi. So I will explain ukuthi why siba nomndawo, because we know ukuthi umndawe yidlozi langaphandle, akusidlozi lakini, akusidlozi lakini, idlozi langaphandle. So kungani ke lithola iaccess kuwena? Ingabe idlozi elibi noma ingabe idlozi elihle? So anyways, check me on my next video, guys. Sizokhuluma kabanzi ngawo. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe nokulike ama video wami nokukhomenta ukuthi sicoce kabanzi. Ngiyabonga, bantwana bethonga.